Ekhaya siyabingelela onyakeni omusha ka-2026. Sithi izilokotho ezinhle onyakeni omusha, uNkulunkulu anibusise. Namhlanje hlalani nami sike sihlunge iy'mpepho esizosebenzisa ematiyeni, esiyisebenzisayo ey'washweni, esiyisebenzisayo kwiphungo, kwimithi yokuhlambulula, kwimithi yokufutha, nje ngey'nhlobo zensebenzo sike sibe nayo lapha ekhaya. Le yokuqala impepho yentaba. Impepho yentaba impepho nje evamile sihlale sibe nayo, wonke umuntu uyakwazi ukuyithola. Iyasebenza emakhaya amaningi uma kuxhunyanwa nomsamu, iyona le eshunqiswayo laphaya. Kube lena eyamawele ivame ukusetshenziswa abantu abangamawele, kodwa futhi iyasebenza kubantu abanomoya, okuwukuthi nabo ngoba ukudaleka kwabo abantu abangahambi bodwana. Siyayisebenzisa nayo ematiyeni, siyayisebenzisa kuy'hlambululo zabantu abanomoya, okusho ukuthi nayo iyangena lapho. Kuba lena yesibuko, isibuko-ke siyasiza kakhulu uma kuwukuthi umuntu usehambe wahamba waze wafisa ukuzibonela ngokwakhe ukuthi kahle hle inkinga ilaphi esimweni sami. Isibuko-ke siyambula, siyakwazi ukumbulela umuntu, iyangena ematiyeni kuy'iphungo umuntu aphiwa zona ukuze akwazi ukuthi noma engena ethongweni akwazi ukuzibonela ngqo inkinga yakhe noma azibonele loyo ombulalayo. Bese kuba nansi umavula. Lona umavula uyasebenza kakhulu ekuvuleni iso likamoya kulaba abanenkinga yokuthi alivuleki ngendlela afisa ukuthi ivuleke kuyona. Iyasiza uhlale ube ney'nkambi zayo lena, uyiphunge iyakuvula. Iphinde futhi isize-ke nje nangokuvula, siyayifaka kwizinto zabantu, iy'washo zabantu abafuna umsebenzi, imithi yabantu abafuna umsebenzi laba abafesayo, ngoba iyayivula nayo inhlanhla yomuntu. Kube yilena yamadwala. Lena yamadwala iyasiza kakhulu ekususeni ithunzi phezu komuntu uma kuwukuthi umuntu unamathunzi amnyama, umuntu lana unechitha ezingasuke zibambelele ngempela, ezinye sezingene nakhona edlozini noma ezinye eseziqhamuka khona. Iyasiza lena, iyangena nakhona ey'phungweni, iyangena kwimithi yokuphalaza, iyangena futhi kwimithi yokufutha, afuthe ageze, i-right kakhulu le. Kube lena eyesipoki. Eyesipoki-ke nayo isebenza le mimoya lena eganiselwe, imimoya le ihambe yavuswa emathuneni yaganiselwa kumuntu, bathi ipoki, bathi imigci. Imimoya lena yo-spiritual husband, spiritual wife, imimoya esibanga inkinga empilweni yomuntu. Uyasiza lona, uyageza, uyangena kwizigezo, uyangena kwimithi yokufutha, uyaphinde futhi ungene kuy'phungo nakwizinto zokuphalaza kuleso simo leso. Kuba isithunywa lesi, lena eyesithunywa, okusho ukuthi eyokuphakamisa abantu abanomoya, ikwazi ukubhoboka. Iyangena ematiyeni abantu abanjalo, iyangena kwizinto zokuphalaza, kuyizwasho zabantu abanjalo. Iyasiza kakhulu. Imatana nale yamawele, njengoba uke wabona ngiyihambisa ndawonye ngoba iyalekelelana, iyasebenzisana. Mese kuphinde kube ile yamakhehla. Lena-ke yamakhehla sike siyisebenzise nakhona kubantu abanemimoya. Iyaphinda futhi nayo imatane nale yendawo, iyasebenzisana nayo, iyasetshenziswa ematiyeni, aphunge umuntu, imimoya yakhe ikwazi ukubhoboka, ikhulume, ikwazi ukuhlambuluka. Iyasebenza yonke, isebenzisana ematiyeni nakwezinye izinto zokwelapha. Okusho ukuthi-ke umuntu oyizidingayo lezi zinto zikhona lapha ekhaya, njengoba abantu bahlale babe nakho ukudideka ukuthi ugogo uwumuntu ochaza amaphupho nje kuphela, uwumuntu onjani. Cha, mina ingakho ngiza ngale ndlela, ngoba ngifuna ukunitshengisa ukuthi ngumuntu osebenza ngesintu, ngumuntu ohambile wayothwasa, ngumuntu ohlolayo, olaphayo futhi ngesintu. Siyathokoza kakhulu, siyathemba ukuthi kukhona lapho ekucaca khona. Sisho njalo sithi abudede ubumnyama kuvele ukukhanya. Makhosi.